Hawu. Hawu, ucingo lwami lolu. Thothi ngibo. Ayi kahle niphutha bakithi sibarweni phela lo. Sibarwethu. Mntwasemzini. Sithandwa sami. Ukahle kodwa. Happy Valentine babazi. Valentine. Awuthi ngikhuluma nosibari phela. Awulutho yami le ndoda ngayithenga ngemali enzima kabi. Iyadura. Mntwasemzini bengihleli ukuza nje kulolu suku olukhulu lwanamhlanje ngizokuvakashela. Awu sithandwa sami. Phela ngeke sikuxoxe lokho wazi kahle nawe. Ya. Manje vele leyo qhetha namhlanje. Hayi musu kuyibeka kanjalo mfethu seconded late. Mina ngifuna lento ibe semthethweni kuzomele sibe neplan mfethu. Awukho phela okunye. Isikhathi samakhekhe phambili. Ey, izikabu zami ngiyaxolisa man. Hey. Ey, yazi angiboni ukuthi ngisahamba. Hey. Ayi ngeke man, hey ngeke. Ya khona bengazi ukuthi abaculi lapho hey izobe ihephena kakhulu. Ayi lutho masheni. Ngifikele lapha manje yabona nje hey nomuntu ozayo la manje angiboni ukuthi kusengalunga. Ayi hambani bafowethu. Ngiseliyoyidla nodwa inyama niphuze nodwa utshwala cha mina ngeke bafowethu ngiseza. Ake niye niyophelelisa loya mcimbi ishimane. Phela thina sizi ishimane saqonya. Alright shena ayikho inkinga sharp. Elezi ishimane madoda ayi. Nxa usubhayiza ke njalo wenze ngoba sixoxile. Awukhululekani bafowethu ngenzile ukuthi benithini ningifoneleke phela ekabi nizwe ukuthi hambe kanjani. Sokufonela kabi ungatatazeli. Esani manje lesi sikhala sisala ngaphansi masihagana. Yabona ke lo kade siwenza ushunwe hage ngqo impela ke lo. Ngijabulile ukuthi ngilichithe nawe lolu suku olukhulu kangaka ley'thandana. Hawu, yazi khona into engifuna ukukutshela yona. Okay. Singahlala phansi. Cha, ngivumelekile ukuhlala embhedeni wakho. Isikhathi esimisiwe asisafiki. Empeleni ngiyahamba. Hawu ngiyacela ungahambi. Hawe, ifoni. Hawe, umami, umami, umami. Ma. Ma. Kwamngani wami siyafunda okhiye balapha kimi. Okay mama kulungile ngiyenza manje neyikhiye. Uma uyangifuna ekhaya bye bye. Hawu. Angani nje abazali bakho namhlanje ababuyi. Happy Valentine. Hey bafowethu. Yeah, hamba kanjani? Ya bafowethu hey, sengiyeza lapha emcimbini. Ngicela nizongilanda madoda. Hawu uma ngithiwa nakabishiya awusezi nje. Yazi kunomsindo la engikhona. Angikuzwa kahle. Ngithe ngicela nizongilanda bafowethu ngiyacela. Yeah, awuphinde ungifonele ndoda kunomsindo la. You're just a boy. Oh mina bengithanda ngempela. Yewe kabi nasiza nangifonela. Ake ngasangiqulofele kanje lo muntu wakhona. Hey, asathi angilale. Hey, nina niyayicuba impela ikhathi nina vele nafona futhi sethi uyangibamba ngisefuna ngale ekhaya kubo. Hey, ningisizile madoda. Hey! Ujele iminyaka lethambo uyazelaphi? Whoa.